Eh sanibonani nonke, sanibonani emakhaya. Ngiyabingelela kakhulu umngoni lo umelaphi wendabuko. Ngizophinda futhi ngibulise. Ngiyazi abantu abaningi bayasithanda kakhulu futhi nathi siyabathanda. Njengoba silapha ke namhlanje ngifisa ukuchaza ukuthi sike saba nohlelo ephejini lethu elikhulu lakwaThenjiwe TV olukhuluma ngesicupho, okungukuthi ke namhlanje sizoqhubeka futhi nakho ukuchaza ukuthi isicupho siyini, isicupho senzeka kanjani, okuyinto ke leyo abantu abakhuluma ngayo, athi umuntu ayi ngizomcupha, ayi ngizomenza ukuthi gcine mhlambe abanye bengazanga ukuthi lokho kucupha lokho kwenzeka kanjani. La ukucupha igama eliyisintu futhi igama elichaza into engembi. Uma umuntu ehamba kodwa la iyakhona engazi ukuthi kuzokwenzakalani, ake ngithi nje uhamba nje mhlambe iweather akayiqondi, athi ake ngicuphe ngejezi noma ngicuphe ngokwembatha ukuze la ngiyakhona uma ngifika mhlambe ishintsha isimo sezulu ngithola ukufudumala, uyacupha useyayiphatha le jacket. Uma kwenzeka efika lapha phambili livele lishintsha izulu likhombisa amakhaza, likhombisa ukuthi usethatha ijacket abecuphe ngayo useyayigqoka. Omunye uyafika ngale phambili ayisekho lento ebeyicabanga, uyayibeka ijacket yakhe. Angithi ukucupha ke lokho ubecuphile ukuthi uma kwenzeka kube ukuthi omunye uzohamba ekseni athi angazi la ngiyakhona ukuthi ngizohlangana nani, ake mhlambe nje uye edolobheni umuntu athi ake ngiphathe nje noma ngabe ngiphatha ukuthi xaxa ngoba okunye ngizokudinga angikwazi. Uyafika lapha uyayithola ukuthi vele becuphile useyathatha. Yinto ke lena ephinde yenzeke nangokwemithi. Athi umuntu nginengoduso yami kodwa ngiyasola esengathi angisengedwa kuyo, kungcono ngicuphe ukuze umuntu ofikayo afika ashayeke angabe saphinda abuye, enza into yakhe, enza umuthi wakhe awufake engodosini yakhe ayithulele, iphile ingoduso nalento. Okuchaza ukuthi ke uma ihlangana nomuntu bexoxa lento ayinankinga phela basaxoxa, kodwa mase bedibana ngokumbatha lento yayifakiwe isicupho isiyashaya, lo muntu seba nenkinga yokuthi hey nele ngadibana naloya muntu wesifazane nganenkinga, ngalo ndlela leyo ke angisabuyeli khona. Omunye uzocushela ukuthi agule, omunye uzocushela ukuthi abokweyizwe ukuthi wathandana nomfazi womuntu noma wathandana nengoduso yomuntu, futhi neyintombi bayazenza abantu, athi umuntu intombi yami angifuni into umuntu oyoyithinta uyobona. Lo muntu useyabaleka ke manje akasasondeli kule ntombazana ngoba icushiwe ukuthi uma kwambatha nayo nje wehlela okuthile. Ibuye lento futhi izongena kwabesimame nabo abesifazane athi ayi mina umyeni wami angifuni adibane nomunye umuntu, into engizoyenza nje ngizomcupha ukuthi mekwadibana nomunye umuntu ngifuna ukuthi abe nenkinga. Nangampela futhi kube njalo, indoda yami iyadibana nomunye umuntu ibe nenkinga, omunye kungabi iyona indoda eba nenkinga, kube wuwe osuke udibane naleyo ndoda, okutholakala ukuthi uhamba wena nokufa okuhluphayo, kuthiwa hayi lona uthole ilumbu ngoba udibane nomuntu onjani ocushiwe. Angithi ke manje ukucupha kusebenza ngokuthi wenzani bese ke kucushwa ngaleyo nto oyenzayo, right? Omunye uzocushela ukuthi uma ezohamba eyokwenza inhlolo khono mhlambe kufunakala athole ezinhlolo khona ukuze athole ithuba lomsebenzi, acusho nje ukuthi meke wama nje phambi kwabaphathi kufuneka ashaya uvalo
funakala ashaya uvalo angabe sakwazi ukukhuluma omunye meke wama phambi kwabaphathi funakala makakhohlwe yonke into abeyilungiselele ngayo ukuthi uzoyikhuluma kuthi mase kudlulile bese yayikhumbula yonke into novalo bese liyaphela okuchaza ukuthi isicupho lesi esibekelwe yena ukuthi angakwazi ukuthola umsebenzi lo awufundele wenzelwe isicupho bese omunye kube ukuthi uma ezothi uhlangana nowesifazane afuna bagane bese lesi sicupho siyavuka siyahlakaza sesiyashaya ukuthi abahlukane laba bantu bahlukana nje vele hayi ngoba kukhona izinto ebeyingabenza bahlukane kodwa kunesicupho nje esibekelwe lo ukuthi angaganwa noma angagani uyasizwa manje isicupho ukuthi ke omunye umuntu uhamba yogeza ayolahlwa azame ngayo yonke indlela kodwa lento lokhu imile nje ngoba yacusha ukuthi angabi nabo ubudlelwane mhlawumbe ubudlelwane obumlungelayo ubudlelwane bokuthi nje ayijabulise kuphela kodwa mase ufuna ukwakha ikhaya noma ufuna ukwakha umuzi cha akulungi ngoba kunaleso sicupho leso and isicupho esenza ukuthi ke abantu ahlala umuntu enezinsolo zokuthi kanti kwakhala nyonini kimi ngoba kulungi kanti wafakwa into ecupha ukuthi umeke waba nomuntu ayimisela ngaye bese ngalungi unumber 2 wami uthi ke abanye banezicupho ezigade abantwana ukuthi umuntu anele ngabamba umeke waba no 3 months ebambile kuzofanele lo ngane iphume ayidliwa silwane ayidliwa muthi futhi ayidliwa lutho kodwa idliwa ukuthi kunesicupho ahamba naso esigade lokho omunye akubo 3 months kuphela omunye izizalo ingane iphile ithi mayisimele ibamba ukuthi siyaphuma emhlabeni lo 9 months ngenyanga ka9 eyabelethe vele ishone kunesicupho esilapho esibekelwe lowo mntwana lo ukuthi azalele phansi ingakho abadala basendulo babethi ingane mike yashona kanti ishona kungesikhathi noma ithe iyazalwa yashona umgodi wawuthi mawumbiwa ulinganiswe nendololwane umbiwa komgodi lokho kwakwenzela ukuthi uma ephinda futhi ebamba bese kuba lula kungabi nzima kuba ukucupha esikujwayele kokuthi athi umuntu ngoba ngishonela umfowethu mhlawumbe udutshuliwe noma ugwaziwe noma ubulewe ngendlela esingayibonanga kahle kuzofunakala simcuphe uma simcupha sisuke senzela ukuthi kube ukuthi abantu abamenze lokho nabamlandele bese ke lo muntu lowo ke uyofakwa inxeba umuthi enxebeni omunye usuke ngafile ngokuthi unenxeba kodwa usuke eshonile engenanxeba agezwe ngemithi ethile omunye aphathiswe imithi ethile omunye kutshalwa izinto ezithile kuye ngoba kunabantu abasuke becushwa impela laba abantu abenze lokho bayamlandela lowo muntu lowo omunye kuthi uyagula kalala ebusuku ugwazwa zibhobo unamanxeba emzimbeni awazwayo kodwa ngokomoya kunezinto ezithunyelwa kuye leyo nto leyo iyachaza ukuthi usuke lo muntu lo egadla othile ngalesikhathi lesi inyanga isimsebenze bese sithi ke ngizoqinisa bese ngiyacupha lento mayibuya kuwe bese iphinda kuphi emuva okuchaza ukuthi ke lapho bakhona abantu abacupha izidumbu nabacupha abantu abafile nabantu abashonile ngongemthetho abakwazi ukwenza kwenzeke ake nje la ekhaya kaMnguni siyakwazi ukwenza kwenzeke kodwa bakhona abangakwazi ukwenza kwenzeke okuthola ukuthi uzomcupha umuntu kungenzeki lutho bethe abantu sambona umuntu wabulala ubaba kodwa nangu usaphila sasilanda inyanga ukuthi izomenza kodwa lutho kuthiwa angeke vele kulunga ngoba nango nicuphele
oncuphe lisho ukuthi akanayo lempande yakhona yokucupha bese jika loya muntu loya esezoba idlozi elibi la ekhaya ngoba uhambe ephethe imithi uhambe ephethe imkhonto uhambe ephethe izinto ezingalungele ubuya eseyidlozi enjani elibi so ukucupha ke sikumisa kanjalo namhlanje engifisa ukuthi wonke umuntu onenkinga esengike ngayibeka nomuntu onenkinga sike sayichaza asondele athola usizo umnguni ke lo owumelaphi wendabuko oseThekwini eNanda eMawudi la khona khona isigodlo la khona isizinzo sakhe abangidingayo ngiyafisa ukuthi bangilandele la kuleli page lethu baphinde futhi bangilandele ku Facebook bathi Dr Mnguni baphinde futhi ba like baphinde futhi basubscribe siyaqhubeka nezinto eziningi ezisiza abantu abadinga ukufona inombolo yami ithi 0734970584 0734970584 ngokukhulu nje ukuyithoba angisatheleli ithuba ngibonge nje usangibuka ngibonga usangilalele ngithi uNkulunkulu abe nawe akwenzele umusa akugcine wena nomndeni wakho amen.